Sinibingelele babukeli benseso TV1 nabalandeli bohlelo iTell Your Story. Igama lami nguNkosi Sibongo Wamngadi. Namhlanje sisendaweni yakwaNongoma esigodi ke singeke sisho sibhalelwe la ngumfowethu udadewethu ngathi untombazane yisi olapha eThekwini. Sicela ukuthi sike sivakashela ekhaya sizolalela udaba noma ke sizobhekana nalenkinga abanawo la ekhaya ukuze sikwazi ukuthi sibonisane ukuthi ke yini esingayenza ukuze sikwazi ukuthi umndeni uqhubeke ngendlela ke kufanele uqhubeka ngayo. La ekhaya ke kuneyinkinga eziningi kakhulu ke balandeli benseso TV1. Into esizoyenza ke thina ukuthi sizama ukuthola aqala ukuthi udaba laqala kanjani, luyinto kanjani futhi solungisa kanjani. Namhlanje ngihleli naye umama la ekhaya okuyena ke somenza anonymous futhi nobusi ngesikuveze ngesimo yeso ukuthi udaba labo liyasinda futhi ke asithanda ukuthi nesigodi sazi ukuthi ke udaba olunje luke lafika ku social media gcina sekhonjwana. Mama ngikubingelele bese nginikeza ithuba lokuthi ubingelele ababukeli benseso TV1. Sawubona mntanami unjani? Siyaphila manjani? Siphilile. Angeke ngikubuze igama noma ngikubuze isibongo. Engingakubuza nje njengamanje ukuthi la ekhaya ningokomi nalenkinga eninayo. Bekuphilwa kanjani? Hayi kungakabe nalenkinga esivelele, hayi beku right yonke into ibihamba kahle. Hayi kwasovela lenkinga esinayo esixakile unzima mntanami ngifuna ungasho. Yes. Okay, umbukeli wenseso TV1 mhlambe mina sengilizwile udaba ngeke ngathi ukuxoxa lapha kuma emails sakhuluma no Ntombazane lo seThekwini. Ngizofisa ukuthi siqale ekuqaleni, ngiyazi kuzoba nzima ukuthi ubuyise ezinye izinto esezidlule kodwa ke ngizozama ukucela ukuthi sike sicathulise umbukeli osekhaya ukuthi kahle la ekhaya kwenzakalani. Udaba lolu uqala kwalo laqala kanjani la ngicina nixabana khona nomuntu enakhelele nayo noma nomakhelwane wakho? Udaba lwaqala kanje, izingane zazidlala la egcekeni lwakwami. Shuthi ke ngijwayele ukubona amachwane ami efile ngingazithabule wini ngitshela ukuthi mhlawumbe amakati nani. Yebo. Ngababona ngolunye usuku beshaya emachwane ami afa amathathu. Ngase ngibabamba njengomuntu omdala ngashaya njengezingane. Le ekamakhelwane yasihamba yaka uma wayo wabuya uma wayo esegane unwabo. Ethi why ngishaya ingane yakhe mangithi ngiyamkhombisa amachwane akawuza umshini. Imake yena umakhelwane noma umama lo ukuzwana benini nakho vele before uqala kwelento noma beningabhekani vele? Hayi besizwana kodwa yena bengizwa bethi alifakwa. Bathi nje akudlalelwa kuyena. So nami ingane bengishaya nje ingane kamakhelwane phela esizwanayo kanti sengishaya ingane yomakhelwane uRonki. Okay, so izingane besiganga kufuyiwe la ekhaya ngilibonile ihhoko. Baganga kwa beshaya amachwane ngamatshe. Yebo. So afake la amathathu. Yebo. Mase udisciplina izingane njengomzali vele angeke ushaya kuphela, fanele zowuthu uyidiscipline. Kwase kusuka umsindo. Yebo kwasuka umsindo uma wakhe ekhala ethi ngishayelana ingane yakhe. Ngase ngithi hayi ngibashaye bobabili and futhi angazi ngibashayanga kakhulu. Wasethi nje ngilibambe lingashoni waphuma wahamba nengane yakhe. Yila kwaqala khona inkinga. Okay, la ubona khona ukuthi ke seninenkinga ke manje ubona kwenzakalani? Kwadlula nje usuku nje ngabona sokuqhamuka amatsheketshe endlini, imbungulu sigcwele umbhede angazi kwenzakalani, izingane ziyakhala, ingane yami lese engihlala nayo iyakhala angazi ukuthi kwenzakalani. Mangithi ngiyavuka ingane ilunye umzimba wonke ngitshethi lamatsheketshe nembungulu ukuthi uqhamuka phi angazi ngoba phela endlini siyaklina. Okay, so yena umama lo bezikhona izinsolo zokuthi usebenzisa umuthi noma into nawo usuyibona ngoba usuyibona noma bekukhona lokuzwayo? Hayi bekukhona bengikuzwayo bandla bebemusho omakhelwane bayamusho nje abanye abantu kepha phela bengakaze ngimbone. So bengimphikela ngithi bayamsukela umakhelwane wami. Okay, so lokhu kwemekwenzeka ukuthi ke kube khona ke lezo izimpawu ezikhombisa ukuthi sekukhona umuntu oniphosayo noma kukhona into esiyenzeke egcekeni. Kuthe maqhubeka isikhathi kukhona umuntu okalimala egcekeni noma imangazi ngifike lapho because angifuni ukuthi siyigijime kakhulu. Uthe amatsheketshe izimbungulu ukuyibona nezinsolo nje oyizwayo egcekeni
ngiyabona nawe wavuva lomlenze ngeke ngezwe ingane isho njalo. yebo. So kwakuyini kwakumeqo umbhulelo? Hhayi ngathi ngithi ngiyohlola kwathiwa umeqo. Yeah. Imeqo ekhona egcekeni. Bamveza umakhelwane noma into okuthiwa nje hayi. Bamveza umakhelwane. Ngase ngikhumbula amazwi lawa angitshela wona ukuthi ngilibambe lingashoni. Ngabuya ngazama ukuzilapha ngoba ubona mntanami ukuthi ninjani nje. Ngisazama namanje. Hey akwenzeki. Kunzima. Kunzima. Okay, lokho ke kwakusawu into ezokuqala lezo. Yebo. Wayesandlalela lapho. Yebo, yebo. Kwenzakalani ke mase sengena le ndaba okuyiyona esize ngayo la kusizozama ukuthola kumbukelo insese uthi ivana ukuthi engasisiza kule ndaba. Isilwane ke lesi ke esisegcekeni noma esafika egcekeni wasile safika kanjani kuze nazi contact isilwane egcekeni? Kushuthi kwafika ingane kadadewethu omncane. Izovakasha ngoba ngamaholide. Mayifika ingane kadadewethu hayi ingane ingalalo usuku lokuqala. Usuku lwesibili ingane nayi isikhihliza amagwebu. Yakhihliza igwebu ingane mathithi siyiphuthumisa kumuntu obonayo. Yafika ingane yathula. Masithi siyahlola kwathiwa yilesi silwane esatshalwa umakhelwane ngoba wayeshilo vele ukuthi ngilibambe lingashoni. Yathula ke ingane ke waqala ke umsindo ngoba phela uma wengane wayelethe ingane njengoba ifuna izovakasha ngamaholide sezwa sokuthiwa ingane yakhe isithuli ishonile shayo isilwane. Wasecabanga ukuthi mhlawumbe imina engishaya ingane yakhe isilwane kuyimanje asibhekani somndeni bangijikele bonke. So ingane levashile ishawe isilwane egcekeni. Niyise kumuntu yafika kumuntu yafika thula khona. Okay, so umbukeli mhlambe noma mina ngingabuza ukuthi wase esho ukuthi isilwane lesi sidala noma sisanda kusifakwa wathi kanjani? Wathi indaba yaqala la ekuthini umama ezithi libambe lingashoni. Yila okwaqala khona ke inkinga ngemva kokuthi ngishaya ingane yakhe. Okay, nina isilwane nike ngasizwa before noma khona ama symptoms akhombisa ukuthi kunesilwane la egcekeni kungolimala ingane? Wayekhona ngemva kokuthi ngishaya ingane nje sabona nje ukuthi hayi ngathi awukho right ngoba phezukwendlu kwahamba izinto esingazazi phezukwendlu uthi uyathi uqhamushisa indlu ivela kuvele kushise nje endlini ungathi kwenzakalani kube kubanda nje makunetha khona kuyashisa endlini kube nesifuthe esingasazi bona ukuthi ingane yami ikhale kwamina nami ngiqaqanjelwe umzimba ngathi kwenzakalani yila sabona khona ukuthi hayi ngathi ukhona okurong la egcekeni. So nase ke manje ke senizama ke indlela zokuthi siphume isilwane egcekeni. Sazama mntanami kodwa nje siyahluleka. Yingakho sibhalele nina nje ukuthi sithole mhlawumbe ningasinika usizo. Yes. Umbukeli ekhaya engabuza ukuthi isilwane siyakhishwa. Kunezinyanga esikwazi ukukhipha isilwane kwamnini waso uyakwazi futhi ukuthi maye sengasa lokhu nje kwazi ukusikhipha. Indaba ke la mbukeli insese TV1 uthi umama umakhelwane lo wagula ngama natural causes akhe washona i-email ibhalwe kanjalo ngesimo. Yebo. Washona lo mama lo okuyena ke manje owafaka isilwane. So isilwane ke manje sesiselela egcekeni. Sisenodlame ukudlula lokho besina eqaleni noma kusafana? Sinodlame ngoba phela asisamthola umnini waso ngoba besiphakelwa lesi silwane. Ngeke thina sikwazi ukuphaka isilwane esingasazi. Ngeke nje nesikwazi. Imake mesithi isilwane sifika ngama forms ahlukene. Lesi isilwane enisibonayo nina ngamehlo noma umoya enuzwayo ukuthi kunomoya ola egcekeni. Sizwa nje mina ngizwa umoya but ingane yami lencane ithi iyasibona ihayize nje ikhombise ngicela ubuke kuthola ukuthi mina angiboni lutho. Awuboni lutho. Ingane iyona ekwazi ukubonayo manje ithwele kanzima ingane. Nezingane zomakhelwane sezizodlala la ngoba ziyasaba. Zisaba lento ekuthiwa ikhona. Yebo. Nina nikaze niyibone. Mina ngikaze ngiyibone ngibona nje ngiyezwa nje emzimbeni mayisikhona iyazwakala nje. Iyazwakala ngane yami ngoba ngigijima phezukwendlu gijime nje uzwe sikwaqazisa amabhodi ungasithi kwenzakalani kodwa ingane le encane iyabona iyasho ukuthi thola ukuthi nami angiboni nje nami ngiziphathele ukugula kwami. So ever since kwaqala le yangxabano awukazi waphila kahle empilweni. Lutho angazi nje namanje sikuthola ukuthula. Kunzima kakhulu. Ubaba wala ekhaya ukuphi yena? Ubaba wala ekhaya naye swaphenduka ngazi ngathi yini ngoba yena naye isilwane sake samshaya kwayena.
imake yena baba. Yebo, yebo. Okay, lokho kwenzeke after ukushona kwengane. Yebo, after ukushona Okay, kwengane. kwenzakalani ngosuku la baba? Mhlambe mungachazela umbukeli ekhaya. Ubaba unenkinga ukuthi mhlawumbe maye ufuna ukuchitha amanzi ngaphandle akakwazi ukuchithela hayi ajwayele kulonto nje etoilet kumela ngaphandle njalo ngoba vele kusemakhaya. Yeah. Hayi ngibona umuntu akasezi ngiphuma ngithi ngiyaphuma hayi bo ukukhihliza amagwebe eminyango. Memeze komakhelwane nizama usizo bagijima omakhelwane sizame nje ukumshunqisela simphuthumise nathi simuse kumuntu ohlolayo afika asho ukuthi yisona lesihlwane lesi sabulala ingane kadadewethu. Sisishaye manje ubaba. Seshaya ubaba. Uthi untombazane lapha ku-email uthi nambuzo ubaba uthi wabonani. Yebo. Mangikhumbula kahle uthe nabona uthi yena kwaba khona isithunzi simdlula kabili sadlula siyale sakunyone ehamba phezulu. Yebo. Sasibuya sasesimshaya lento wasuka ngapha wegceke wayowela lapha ehukweni leli ade silibona. Yebo. So kahle kahle lento shuthi imbukeli isimo sokuthi angeke uyibone physically yona kodwa isimo somoya kodwa mayikuthinta Uyabona isachutha amadlebe into yakhona nje angazi mayesho yena ubaba ukuthi wabona into engathi isichutha amadlebe yadlula ke yamshuye bagcina ngazi kwenzakalani thina sambona sekhihliza amagwebo. Ubaba ke ukubuya kwakhe wabuya esima kanjani uye right uyaphila? Hayi esebuya akabe angasaba umuntu lo okwakuyena esuka la ekhaya. Uyaphila kodwa ngathi useshawe yi-stroke sewumuntu nje usewumthwalo wami nami kanti nami futhi ngiyazibulela. Uphi njengamanje? Okwamanje akekho usahambile thathwe umzala wakhe naye ethi ufuna ukubona ukuthi engasiza kanjani because nami ngiyahluleka ngiyazigulela nje. Ulokhunjane lo ekuyena nyanga enjolo ukuhambisa khona abantu abalimela ekhaya noma banalenkinga uthi yena uyakwazi usikhipha lesilwane noma usezamile nawahluleka? Uzamile bandla uzamile uyahluleka okwamanje usalwa nokuthi sibe right la ekhaya nami ngikwazi ukuthi ngilulame ngibe right nobaba abuyele esimeni but isilwane siyamhlula yingakho sibhalele nina sithi mhlawumbe ningasitholela usizo. Mbukelo Ntsese TV1 udaba lolu njengoba ngishilo ukuthi lithanda ukusinda ngoba kuyinkinga ukulungisa i-roof noma indlu kodwa i-foundation ibheda phansi. Ukulapha nina nokulapha ubaba nezingane la ekhaya ukuthi nibuyele esimeni kodwa into kuyiyona yenza leyo nto isakhona. Angeke kufana ukuthi sisebenzele emumva sithatha ama step phambili siphinde sihlehle kaningi. Lokhu kushuthi Mbukelo Ntsese TV1 inhloso noma into efanele yenziwe la ukuthi kunqotshwe isilwane lesi. Yebo, ngicathi nathi sothola usizo ngoba akwenzeki ukuthi uyazama abandla lo baba lo sizayo ngoba ubona nje ngihleli la angikwazi ukwenzani. Nomntanami nje hleze ekhala usenkingeni nobaba nje akwenzeki lutho nje isilwane sisithwala senzima. Thwele kanzima. Manje umuzi lo kamakhelwane wakho njengoba usuminto nje kuphela. Kwenzakalani khona umndeni wafika kwenzakalani uva kokufihlwa kwakhe? Umndeni ngawugcina ngalolo suku nawe uyofihla ngicabanga ukuthi nabo bayabe bawusaba umuzi ngoba akuhlali umuntu ngoba ubona khala ibhungezi nje akuhlali umuntu khona thulekile nje ingakho isilwane sabaleka ngoba sila hlala la ngale kuba sekho umuntu uyabona so sifuna ukuphakelwa kahle kahle asingeke sikwazi and anazi ukuthi wayenza ini yena ukuze sikwazi ukudla so sesifuna ukudla la egcekeni. Yebo. Izinkukhu lezi enizifuyile akukwenzeki phela ezinye izilwane ziyakwazi ukuthatha into enjengemfuyo egcekeni. Akwenzeki izinkukhu zakho mhlambe noma imfuyo la egcekeni thothi sekukhona imfuyo ezifelayo noma mhlambe kukhona uma ubala kube ngathi kukhona umuntu ontshontshile ayikho into enjalo. Okwamanje sangicabanga ukuthi sadila nathi. Ingakho ngizama abantu ukuthi basize ukuze ungaze kweqele nasezifuyweni zami. Futhi kuyacaca ukuthi akusona isilwane esiphysical lesi isilwane somoya ngoba isilwane esiphysical siye sithathe ngisho imfuyo ubona kushoda imfuyo kanti uze kuthiwa khona isilwane esidla izinkukhu noma esidla esithatha izimbuzi into enjalo. So lesi kahle kahle kusho ukuthi Mbukeli isisilwane somoya. Ya ngicathi esomoya ngoba phela uyakhumbula ukuthi umakhelwane wathi ehamba wathi ngilibambe lingashoni kahle kahle wayesithumele kuthini nothi ezifuyweni silwa nathi kahle kahle nje kunzima mntana amafuna ungasho silwa nathi ngiyayisola ukuthi ngayishayelana ingane yakhe ngiyayisola. Kunzima ngoba njengomzali
yes, kuthiwa it take a community to raise a child. Kusho ukuthi lokho kuthatha umphakathi wonke ukukhulisa ingane. Uma ubona ingane ibhede emgaqweni noma ubona ingane ime nomfana noma kwakuyi-right kuqali ke. Singakhulumi nge-generation yamanje kodwa isiZulu sasithi wawunemvumo yokukhuza noma uthatha uswazi ujaha intombazane noma ujaha umfana beshoneleni ukuze ngoba phela egcineni inhlonipho nanokuthi ingane phela ikhuliswa umphakathi wonke. So nawe wawenza into oyazi ukhule yenziwa. Kunjalo. Not ukuthi wawusufuna ukususa izimpi. Kunjalo impela. Kanti angazi ukuthi ngisusa impi nomuntu oronki. Ngoba sisiwa kude kufanele futhi sibuyele nathi ngale eThekwini. Lolu daba bengithi nje asithi qaphu kancane. Sizolilandelela kakhulu umbukelo TV1 njengoba nazi ukuthi sinabo odokotela esisebenza nabo lawo enhlelweni lapha esathoza emakhosini. Sizobona ukuthi ubani othi yena lolu daba lolu engakwazi ukulumela alilungise ngoba odokotela bayasebenza siyabazi. Kuyikuthi mhlawumbe ama-resources kadokotela lo ninawo anisebenzela enithatha kuyena izinto mhlawumbe akanawo ama-resources okudila nalesi silwane enibhekene naso. So wake wazama kodwa ukuyena ukuzama. Yebo wakwazama mntanami wazama impela namanje usazama kodwa akwenzeki. Yingakho size sabhalela nina ukuze sithole usizo. Okay. Mbukeli uNtsesi TV1 njengoba ngishilo ukuthi odokotela bazolingenela lo daba. Siyacela futhi nawe njengombukeli weNtsesi TV1 molazi udaba olunje lake lakuvelela wasizwa yini nanokuthi wena mhlawumbe ekhaya monezimo noma uzwa amagama esiwakhulumayo noma uzwa ama-symptoms ezinto esikhuluma ngazo la ubone ukuthi cha lesi silwane usukumele phezulu. The reason why senza lezi zinhlelo yingoba sifuna ukuthi sithi sizosiza kodwa futhi khona kunjalo siphinde futhi size nawe usekhaya ngoba bakhona abantu abathi banenkinga yezilwane kodwa bengazi. Thothi umuntu akawazi ukuthi yini ekuvezelayo ukuthi unesilwane egcekeni. So izinto enjengalezi ziyenzeka. Ezinye izilwane yithuli kanti zikhona. Omunye umuntu uthi into emayilungi nginenkinga lapha nalapha kanti nginesilwane esibhizi egcekeni. Abanye ngesinye isikhathi benza imicimbi kuthiwa kuyashona. Kwenza imicimbi kuyashona. Yes, lokho hamba kuhlangane nokuthi mhlawumbe kuthwetshulwe idlozi. Ngesinye isikhathi mhlawumbe kuthiwa umuntu osebenza ngenhlabathi amathuna. Kodwa isilwane kakhulukazi siyakwenza futhi lokho ukuthi abantu egcekeni mechitheke igazi kuhamba abantu. So mina into engayisho kuwena ukuthi uzicelele wena kubalandeli noma ababukeli beNtsesi TV1 lokhu ofisa bakusize ngakho. Mase ushaya amagama okugcina nami ngikwazi ukuvayelisa sikwazi ukuthi singene emotweni sibuyele eThekwini Hayi balandeli besicela sithole usizo, sicela usizo kakhulu. Singakujabulela ukuthola usizo ngoba sihluphekile la ekhaya, sihlupheke kakhulu. So besicela ngomusa weNkosi ukubana onolwazi ngalesi silwane asondele asize la ekhaya. Nobaba naye uyalidinga usizo, nami ngiyalidinga usizo kanye nomntanami. Manje nje akasafuni ukuhlala la ekhaya, uyabaleka, akasangifuni. Manje ngiyamdinga njengoba lo dadewabo ehlala le eThekwini. Ngiyacela bandla osonolwazi asondele azosiza. Asiyasize nje nathi sikwazi ukuthola ukukhululeka egcekeni. Yebo. So la njengoba sengishilo sifuna umuntu okwazi ukulapha isilwane senyoni, isilwane somoya nomuntu okwazi ukulapha istroke ngoba ubaba ngathi usenento engathi istroke ufu recover ekushaweni isilwane. Umuntu okwazi ukulapha unyawo leli ilumbo noma umeqo. Ngoba umama unonyawo odungukulashwa. Nanomuntu nje okwazi ukubethela egcekeni ngoba phela ekugcineni singaklina siliqede igceke begeza abantu bebeklini mase kufanele kubethelwe ekugcineni. So umuntu okwazi ukwenza zonke into esiyidingayo nanomuntu othi yena lenkinga wakwayibona noma wakwezwa ngayo basizakala kanjani abantu abhale kuma comment section sizama ukuthi sisize nawo umndeni ngoba ngeke ngisisize uma ngeke ngisisize izingane ngoba umndeni wonke usenkingeni ngalesi simo salesi silwane noma ngalesi simo salomuntu owenza yonke lento ongasekho emhlabeni. So mbukele Ntsesi TV1 until ivideo elandelayo ngiyazi bengithembisa ukuthi sizofika nomfowethu sasikhulume ngaye onalenkinga yokuthi wadlungulisa amncane udaba lakhe liyeza ubaba simbonile izolo nje bade ngisemidway sihlangane nomfana sakhuluma udaba lakhe izolo eThekwini sobona namhlanje sizokwazi futhi ukukhuluma senze futhi ivideo sinitshele ukuthi ubaba wathini ngalo le daba until ivideo elandelayo siyabonga.